Siyakwemukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba iEThekwini News in 60 seconds lapho sikulethela khona izindaba zikamasipala eziphambili kuleli sonto. Uyaqhubeka umqhudelwano wegalofu iJohnson Wegwe Durban Open ohehe inqwaba yabadlali begalofu bakuleli nabakwamanye amazwe abangochwepheshe. Meya yeTheku Councillor Cyril Xaba esanda kuvakashela abantu abahlala emgwaqweni kuChe Guevara Road isinxuse bonke ababambe iqhaza ukuba baqinisekise ukuthi zonke izinyathelo zokungenelela odabeni lwabantu abahlala emgwaqweni zisemthethweni, zinobuntu futhi zisimeme. Abaholi bendabuko abaphuma kuzona zonke izinkalo zeTheku bahambele umhlangano wokucobelelana ngolwazi obekuhloswe ngawo ukubahlomisa ngamasu, izinsiza nolwazi lokulungiselela izinhlekelele ukuze kugwenywe ukulahleka kwemphefumulo uma ngabe kunezikhukhula, iziphepho, imililo nezinye izinhlekelele ezihambisana nokuguquka kwesimo sezulu. Asizibeke lapha-ke okwamanje, asiphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo.